Hey, wow, bashana. Kushubile bashana, i-MK Party bashana, iyalandelela bashana, futhi iyacindezela ukuthi insolo ezeza nomkhwanazi bashana, makumele omchunu bashushiswe, baboshwe basha. Umhlonishwa bashana, ummeli omkhulu bashana, Advocate Dalimpofu bashana. Ayiziphathe enkantolo bashana uthi okwenziwe umhlonishwa usemkhwanazi bashana. Kaqale emlandweni kumele kushicilelwe emabhukwini omlando bashana. Ukuthi iphoyisa elikhulu bashana ligcindezele ikomkhulu bashana. Bashana lidedele insolo bashana nokukhononda ukuthi abenzi kahle kukhona ukuphulwa komthetho nobuqhophololo bashana. Hayi mkhwanazi sicheme nawe lathi wembhemu ngimele nje wonke amalungu omphakathi eMzansi ahambisana nobulungiswa. Sithi window isibili mfoka mkhulu uyisigidi seyinsizwa uwedwa. Bashana umkhwanazi usekubeke kwacaca ukuthi cha ingaphakanyiswa indaba yokuthi abe upresident ngoba yena inkonzo abizelwe kuyona bashana ukulwa nobugebengu basha. Bashana uthi yena inkonzo abizelwe kuyona bashana ukugcina uzinzo nokuthula emphakathini bashana. Mengaba phezulu le kungasala konakala phansi emphakathini basha. Hayi windoda mkhwanazi simi nawe mfoka mkhulu iyakhala lenkunzi bashana umkhwanazi uthi bashana noma bangamkhipha esiphoyiseni kodwa ngeke bayikhiphe lento yokuba iphoyisa kuyena bashana. Uthi inqala yomlilo iyoshusholoza njalo bashana uyokhusha ngesisu njengenyoka ashaya imthangala bashana kugcwale kuyona emgulukudu face to face man to man bashana kushiyana ukwenza isholonto bashana ishingqibhobho ishindolonji bashana. Bashana uthi usazoyishubisa bashana. Akukho ukubambisana ezweni bashana isazo sholonto bashana. Hey lo Ciao Plarm Tsoqa hayi sibe nawe mkhwanazi sicheme nawe.